Sanibingelele babukele emakhaya. Sanibingelela namhlanje na osukwini selishonela nje ilanga kuyisihlahla sejini la ufica khona abalaphi bendabuko besichazela ukuthi imlingo yabo bayenza kanjani. Namhlanje kuhlelo luka Dr Dube sisehlathini phakathi ehlathini siphakathi. Siyambona futhi umkhulu Dube namhlanje uhamba naye ubabulembede. Kunento impela ngazi ukuthi impela namhlanje basiphathele yona ejulile. Before siqala babukele emakhaya ningakhohlwa ukuthi ni like niphinde futhi ni subscribe ngoba lokho kuyamsiza umkhulu saphinda siqhubeka asichazele ngendaba yakhe le asiphathele yona futhi namhlanje sanibona amakhehla sanibingelela nobabili. Yebo sanibona imbalaleli. Yebo ninjani namhlanje? Siyaphila njani? Hayi sikhona. Sithi asize umkhulu ukuthi nisiphatheleni namhlanje. Hayi namhlanje na sihambele emahlathini ale eMkhomazi. Yebo. Embo. Yebo mkhulu. Sizonikhombisa ukwakhiwa kwenduwo. Lana impinda mshaye le esiphambi kwayo. Yebo. Impinda mshaye le esiphambi kwayo. Okuyona ecuphayo. Yebo mkhulu. Icupha uma ukuthi umuntu uyakugadla uyakuthakathela. Yebo. Izinto zakhe ziphinde kuyena. Yebo. Yona ke impinda mshaye njengoba niyibona nje ihamba ikhuphuke njalo ubude bayo yohlona phezulu. Yebo. Nakho empandeni zayo. Impande zayo lezi. Yebo mkhulu. Hayi impinda mshaye. Eligama lempinda mshaye imfulwa. Leli lokuthi impinda mshaye igama lenyanga. Yebo. Yona impinda mshaye le esicupha ngayo. Mawufuna ukucupha umuntu nje mkhulu uphindise emumva usebenzisa impinda mshaye. Mawuphindise emumva nje ukuthi umuntu uthakathele wena yonke into iphinde emumva sisebenzisa lento. Yebo mkhulu. Lana ke masiqala lo msebenzi. Siphethe lamatshe. Anka amatshe. Yebo mkhulu. Bese uzoqala lo msebenzi kaya sijigele ngalamatshe lephinda mshaye sishaye ngalamatshe. Yebo. Sishaye ngalamatshe sithethise. Sitshela umsebenzi wayezosebenza uzosebenza ntoni. Yebo mkhulu. La. Bona amatshe lawa maningi impela. Sisuke lapho ke bese sijila leli bovu. Yebo mkhulu. Ibovu leli. Yebo mkhulu. Bese sijila leli bovu sijila la empandeni zayo. Yebo empandeni zayo impinda mshaye. Sizivuzele empandeni. Yebo. Kodwa ke uma ukuthi siyakwenza lokho Yebo. Uma ukuthi siyakwenza lokho. Yebo mkhulu. Siqala ngokuthi ke ukhumule mawuzokwenza lento ungambathi ujaje. Yebo mkhulu. Ungambathi nje ujaje. Noma ke lokho ke singeke kuveza ke lokho kokujaje. Yebo. Lento siyenza kanjani ukuze iphume ibe nje. Yebo mkhulu. Uzojaja ke lo bese ijijela ngamatshe bese iphinda. Aphinde ayihlabe ngomkhonto. Yebo mkhulu. Ayihlabe ngomkhonto ayinikiza. Ayeke sokuthi ke emva kwaloko ke sesithatha le nkukhu awuthi sesithatha le nkukhu ke manje. Yebo. Yona inkukhu le. Sasonke ngoplastic okwamanje. Yebo. Sesithatha le nkukhu ke manje. Asithatha le nkukhu. Sigwaza la emhlane. Sihlanganisa nale mpinda mshaye phezulu. Yebo mkhulu. Mesihlanganisa le mpinda mshaye la phezulu siyafefela la. Okay. Siyaqonsa ke le mpinda mshaye. Yebo. Siqonsa manje igazi. Yebo. Iqonsa le igazi iqonsela le empandeni. Empandeni phansi. Yebo kule mpinda mshaye. Yebo. Bese kuthi ke manje mokusuka la sizolandwa ekseni lenkukhu. Kusasa ekseni. Yebo mkhulu. Izolala la. Yebo. Sesiyilanda ekseni ke manje. Manje silanda ekseni ke sesithathe sihamba nayo ke. Sesiyoyigazinga lempinda mshaye kanye nalenkukhu. Okay. Sakha lo muthi ke manje. Yebo mkhulu. Lo muthi umuthi okubethela. Okuqina yebo mkhulu. Ubethele egcikeni lakho lengane zakho uyakwazi ukuyigaba ngazo, ubethele ngazo, uphinde futhi uyomba umgodi ngaphandle. Yebo mkhulu. Uthi ke uthengele inkukhu ke wena udinga lolo sizo.
uthenge enye inkukhu emnyama futhi efana nale ozoyigwaza ngayo bese uyivula lemlonyeni uyifunze ngayinye ingane yakho usho ukuthi ubani ula mawufuna ubani uzomthola la. Yebo mkhulu, kule nkukhu le sifake inayinti futhi nawe nomzana wena oqala kuqala usho ukuthi umuntu ofuna mina uzongithola la. Lokho kwenza ngaphandle komuzi. yebo Yona ke le nkukhu ke le esikhuluma ngayo ke ezokwazi ulaka. Mawuwathi uyamphonsa hawu isuka kuqala ishaje ngempundulo kube ngathi ushawe impundulo kanti cha wena bokade uqala umuntu. Induku yokucupha le yokuqina mkhulu kushuthi abiza umuntu ngegama la. yebo abiza umuntu ngegama la. Manje mkhulu kumuntu futhi osefunwa yizitha kambi kubi phela nje mkhulu ungamnika imbizo efana induku efana nale ukuthi mhlambe azivikele naye. Hayi ofunwa izitha ke sokunye lo. Yebo mkhulu. Lo ofunwa abathakathi bethi bambulala. Iphinde emumva. Ishaya iphindise la iqhamuka khona. Ukuvela khona. Yebo. Manje isihlahla lesimkhulu manje isijijela ngamatshe, nishaya ngamatshe lawa ekade usichazela ngawo. Nenzela ukuthi kube njani mkhulu? Ya umbuzo omuhle lokho. Siyakhulaka. Yebo. Siyakhulaka. Ukuthi ilwe wena mothi uphonsa umuntu ushawe ngisho nayilamatshe. Yebo mkhulu. Lamanxeba lawe azabe kwazela azogwaza wena kuba ngathi ugwazwa yibhobo. Uzusho ukuthi uwenzani. Yebo mkhulu. Sifuna ukubashaya abathakathi. Yebo. Kungabi khona abantu abazoshaya abanye abantu. Yebo mkhulu. Ya ilapho. Yebo. Uthe mkhulu konje lo muthi lona wona uma ukuthi mhlambe ufuna mhlambe ukuvikela isibhamu mhlambe uqekhela isibhamu angeke futhi uzusebenzise. Hayi sokude manje. Yebo. Ila ekupheni ukuthi nje umuntu okubulalayo kufeyela kulimalela umuzi phindise emuva. Yebo isima lapho ke yona. Yebo. Impinda mshaye mawubethele ngalomuthi ubethele ngempinda mshaye. Yebo iyona yonke lemkhulu. Iyona yonke lisuka la iyaphezulu nazi impande phansi. Yebo. La empandeni mase kuconsa igazi ke mkhulu igazi la lenkukhu osuke oyibhanqe naso lesihlahla lesi. Siyakhulaka. Yebo mkhulu. Ya lenkukhu soyigazinga lenkukhu sogawula la siphinde sigawula konke la sihambe nayo kufike siqobe lempinda mshaya. Yebo. Siqobe lempinda mshaya. Sithi mesiqoba lempinda mshaya ke mase sigazinga nayo ihlangene. Sesofaka neminye imithi ke futhi. Kodwa bengenzela ukuthi ke nizobalalela ukuthi kuthiwani. Yebo. Ihamba lo lembedeke la. Lo osebenzele eGoli. Yebo mkhulu. NaseGoli induku izobe ikhona. Awukhulume lembede. Balaleli njengoba eseshilo umkhulu Khuluma inamba yakho. Yebo mkhulu. Le nduku le azonikhombisa yona ukuthi yenzika inhloso ukuthi nazi balaleli ukuthi izinto siwe zenzeke kanjani. Yebo. Ingabona into isimpuphu. Yebo mkhulu. Njengoba ezekule hlahla nje kuthiwa impinda mshaye. Indlela umuthi lokhu uwona ophethe yonke lento. Yebo mkhulu. Ukuthi isuka kanjani ukuze ibe umuthi ozoqupha. Njengoba esho ukuthi ucupha umuzi, ubethela. Yebo. Ubethela umuzi uqine, imizi ayivele iqiniswa ngokubethela. Lokhu ke manje okunje impinda mshaye le ephindisa kumthakathi uma kade ezothakatha la ekhaya. Zonke izingane zala ekhaya nomndeni wale ekhaya wonke uqine ngalomuthi. Yebo mkhulu. Njengoba esho nje ukuthi lo muthi lo uhlangana nale nkukhu osebenzisa yona futhi wena masukwenza inkukhu emnyama yebo mkhulu ngayo. Yebo. Shawa ngamatshe lawo kwenziwa yonke leyo nto ukuthi ube nolaka omuthi. Uthi uyangena emzini nona uqala ushawa amatshe. Uqala amatshe kuqala. Yebo mkhulu. Yebo. Hayi ke mase ufikile sekuyinkinga ke ngoba nako njengoba umkhonto nje ulanje uzobuhlajwa izinto uhlajwa nayibhobo. Usinde. Yebo.
manje mkhulu ake ngibuze futhi uma ukuthi mhlambe unenkinga mhlambe futhi abantu bayakulandela mhlambe bayakukhuluma bakwenza kabi ngalokuthi mhlambe sekukhona umuntu omaziyo ongamkhomba ngegama wena ukuthi nanga umuntu okuthakathelayo noma wenzani lo muthi okanjena futhi uyawudinga futhi mkhulu ungamnika yini umuntu mengase athi naye unenkinga but akazi ukuthi ubani okuyena ofuna ukuyiphindisa kuyena lento le emhlupha empilweni yakhe. Lo muthi uyayikhombela lo ufuna ukuyakhona. Awubizi umuntu ngagama uyazikhombela. Yebo. Uyela kiyo yena umuntu osuke enze okubi. Yebo. Awufuni ukuthi ubize umuntu ngegama la. Uyazikhombela. Yebo. Nangu ya umfice. Yebo. Ya. Bahlale ngokukhuleka abantu ezweni lo muthi. Yebo. Kumshaya umuntu ongenzanga lutho. Uyamqoba umnikazi umuntu owenzinto. Yebo. Mkhulu sicela ushiyele inamba ke ukuze uma ukuthi kukhona abayidinga ngoba baningi phela abathakathi kumele futhi ukuthi babanjwe abathakathi nakhona koGuli bakhona nakhona la koKZN bakhona yonke indawo inabathakathi bakhona koKapa lodumo yonke indawo inabathakathi bakhona mekukhona mkhulu mhlawumbe odinga ukuxhumana nawe wena oseduzane oseGuli ngoba phela wena ngazi ukuthi uphakathi nendawo wena oseduzane eseGuli mkhulu inamba yakho konje ithini? Inamba engiyisebenzisayo njengamanje eka-MTN. Yebo mkhulu. 078 078 040 7657. 7657. Yebo mkhulu. Niyaposa konje mkhulu angithi yonke indawo impahla iyatholakala nako lokho okukanje ngaloko mkhulu uyakwazi ukuthi ukuposa. Ya siyakuposa lokho akulutho lokho mengikwazi ukukuchazela nje walalela kahle. Uyaposeleka nje noma ngabe ukuyiphi indawo uzofika uposeleke nawo la ukhona uzenzele uzenzele yebo mkhulu hayi ngiyazwakala phela uma ukuthi ke uyakusaba ukuzenzela ke usungasho usungangigibelisa ke ngize ngiyofika lapho la ukhona yebo mkhulu yebo mkhulu umuthi wamaphupho yona mkhulu isatholakala omdliwa mkhulu ngoba phela abantu baneyinkinga mkhulu athi umuntu mhlambi inkinga ulandelwa izitha kanti cha ilomdliwa ola eceleni kwakho loku ofuna ukukhishwa ungazi umbangela inkinga eningi mkhulu usatholakala kodwa hayi imithi yamaphupho isatholakala yebo umuthi omdliwa futhi usatholakala kusekhona yebo umuthi omdliwa ngeke isakwazi kuye ngoba wona osiza abantu kakhulu yebo mkhulu uyabasiza kakhulu umdliwa abantu yebo sebebonge kakhulu abantu endaweni ngeendawo ukuthi hayi iyabasiza lento yebo mkhulu hayi ngeke kuphele bandla ngeke kuphele wona yebo ngoba abantu bakujabulela nokuthi umkhulu uyaposa khona la umdliwo uyaposa noma ngabe ukuphi la ukhona babukele emakhaya kakhulu yebo mkhulu yebo babukele emakhaya ningakhohlwa ukuthi ni like niphinde ni subscribe kuhlelo lethu uhlelo lukaMkhulu Dr Dube TV uhamba naye ke umkhulu Lembede namhlanje bahlome bayingovolo impela siphakathi ehlathini siphethe impinda mshaye namhlanje yebo siphethe impinda mshaye siugwaza ngomkhonto sijijela ngamatshe siphindisa kuyena lo osikhuluma kambi noma osenza kabi thina masilele emakhaya ebusuku iphinda kuyena impinda mshaye siyaphindisa namhlanje nazo ke ilapho yebo ningakhohlwa ukuthi ni like niphinde ni subscribe babukele emakhaya mkhulu uphindele futhi mkhulu ukuthi wenzelani njani nje wenzelani njengoba usuyivula kanje le nkukhu ngaphakathi njengoba sengiyivula la yebo sengifuna ukuyiqoba ke le nkukhu ngisaqhubeka nomsebenzi kade ngikwenza izolo yebo njengade ngikwenza izolo ngiyiphanyeka lapha phezulu umphinda mshaye sengiyayiqoba ke manje sengiyoyosa emlilweni yebo igazini ibe mnyama iyona ke lesengiyenza ke manje sengizoyiziko ke hayi sengizoyiziko ke manje ngiyishayo ngifake eziko Mansoke iyona ke le sesiyigazinga ke manje sesiyocupha ke manje na ke sekuzophuma lesitafu ke sokubethela yebo sokuthi umuntu angamshaya omunye umuntu yamthakathela umuntu kufe wena onothakathayo iphinde kweni impinda mshaya yebo ilapho sengiyifaka la kushekasi ke manje yebo sengiyakhona ke eziko sengiyakhona eziko lokugayina esiwegayinga ke manje ibe impuphu okay ikwazi ukubethela ikwazi ukugaba inhlanga ikwazi ukuphupha ushaya into manje
ayidlali ingqondo. Njengoba ngike nganitshela izolo ukuthi akudlalwa-ke manje. Yebo. Sengijike namhlanje na-ke. Ake nginikhombiseke ukuthi ngenza kanjani. Banganamzana. Sengomningi. Ba. Sibambisana, kodwa sibambisene. Sifane. Ayike. Siyakhona-ke lapha eziko-ke soyifaka. Umlilo wona ungekho kahle ke manje. Iy'nkuni zikho phaya. Ziningi la eduze kwa-freezer. Kusemgabane. Okay mkhulu, uphinde usicaciseleke futhi mkhulu ukuthi wenzelani-ke njengoba usufaka emlilweni kanjena nje mkhulu. Uyifake yonke. Ya njengoba ngenza kanjena-ke manje. Sengenza khona izogayengwa izosha manje bempuphu bemnyama. Yebo. Bese ngiyayigayinga-ke khona mina sengisazobe ngiyifake nawo la ndawonye la. Yebo. Ngiyixube. Ya ngizofaka nemamba la futhi. Khona lo muntu osuke imshaye le mamba. Yebo mkhulu. Lona sivuke sokuyimpundulo. Ukuthi kwazi phela ukuba insizwa. Ingake shiswa nje. Yebo. Ezoqhutshwa kanje yonke njengoba nibona nje kwenziwa. Yebo. Izoba insizwa ke manje isebenzisa insizwa. Yebo mkhulu. Yeah. Emva kaloko mase senza kanjani ke mkhulu mase yinsizi ngoba phela usumenzile impinda mshaye. Usumenzelile impinda mshaye mase uyenza kanjani umuntu uyayifaka nasegazini kuyena njengoba isimpinda mshaye manje siphelele noma mhlambe uyamgqibela lo mgqibela khona ayenzele lapha impinda mshaye yakhe wenza kanjani mkhulu? Ya uyagcada nenhlanga egazini lakhe lonke amalunga. Yebo. Siyaphinda futhi sihambe ke siyomba futhi umgodi. Yebo. Ngayo inkukhu sizothenga enye ke manje inkukhu yakhe emnyama. Yebo. Azoyigwaza la emhlane mase yafa. Uzoqala kodwa ayifunze ngamunye umuntu uzothi ubani ulala ekhona kusho unomzana ubani nangu la ekhona ubani nangu la ekhona azisho zonke izingane zakhe noma wonke umndeni wakhe ebabalisa ngamagama akhe nami nomzana azisho nami ngilale ngikhona osedubula-ke sezama ukudubula-ke ngizama ukuthakathi thinta khona iyamshaya lento waphela egcineni futhi eyifake i-90 le mlonyeni. Yebo mkhulu. Isisukumo lapho isiyimpundulu sesilwane siyadubula-ke impundulu-ke manje. Yebo mkhulu. Yona-ke impundulu esiyakha ukuthi meke wamthinta kwasha kuwela bazophela abathakathi. Yebo mkhulu. Ya. Impinda mshaye iphinde iyoshaya yena umnikazi wayo. Shona kuyena. Yebo. Umshaye ongenzanga lutho. Ishaya lo ogangayo. Yena. Yebo. Yona-ke induku kilena-ke ezobe ikhona naseGoli. Ikhona nala ekhaya kumkhulu Dube. Yebo. Yona lizobe isebenza. Yebo mkhulu. Umkhulu Dube kuyatholakala la. Kumseleko kumgwaqo kuthiwa umseleko wayizimana umseleko. Yebo mkhulu. Uyatholakala khona. Isitopi semfisi ethavela. Yebo endaweni yasemgababa mkhulu. Mawuzofuna nje induku noma ngabe uyiphi ziyatholakala zonke induku ayikho induku engekho. Yebo. La siphindise siyacupha kumuntu omkhulu ohlushwa izitha. Ya, ohlushwa izitha nje zabathakathi. Yebo, bathakathi mkhulu. Yebo. Kodwa hayi abazokudubula, abathakathi. Izitha zabathakathi abakuthakathelayo. Yebo. Impinda mshaye lemkhulu. Yona-ke impinda mshaye. Yebo. Sesiyaphuthula-ke ngayo kuyenza namhlanje la. Yebo. Njengoba phela izolo beka nje soyibeka lapha, sayilanda ekseni. Yebo. Yona-ke le. Okusho ukuthi umuntu oyidingayo mkhulu na futhi uzophinda umenzele ngalendlela kuzomela kunikeza isikhathi nyani ngoba siqale izolo lomsebenzi. Yebo, manje ufuna impinda mshaye sengiyazi-ke mina ukuthi intoni le ayifunayo. Yebo. Isuka ngiqonda ngqo. Into akayibize ngegama ngoba ziningi izinto. Bese ngiyifakile kumavidiyo ziningi. Umuntu impinda mshaye sengizokwazi ukuthi ufuna intoni. Ufuna into yokucupha isicupho. Isicupho lesi. Yebo mkhulu. Sophe sibethelayo. Yebo. Esikhala. Yacaba inhlanga amalungu. Wenza yonke into. Ya, lapho. Yebo. eGoli laphana siyatholakala eSoweto. Yebo. eProtea Grand. Yebo mkhulu. Ugibela imoto zomphakathi
wehle engine garage. Yebo. Seduze. Susondele. Susondele. Mawuhamba ngemoto yakho uyakwazi ukunikeza location. Yebo. Uzofika endlini. Yebo mkhulu. Soweto. Yebo mkhulu. Eprotea grand. Yebo. Uyaphuthuma ngempela ke manje. Sisho leyo number athi 078. Yebo mkhulu. 040. Yebo. 7657. Yebo. Iyona ke number etholakala kuyona mawusegoli. Yebo mkhulu. Olawo utholakala kubabudube niyayazi ke number yakhe nonke nenama customer. Yebo. Osele angasho ukuthi nange dlala abathakathi sengisho ukuthi ke osele Yebo. wafanele uyinaka impilo yakho ngoba uzodlala abanye abafana. Yebo mkhulu. Usubaleka usuthutha endaweni yakho kanti usayithatha indawo yakho sebekushaya abathakathi. Uxinwa abathakathi. Izona induku zokuqala lezi. Izona induku zokuqala ezofuna ukwazi ukuyibeka ekhaya. Yebo. Ya kuze ukuthi umthakathi angabe yaphinde adlalele kulowo muzi. Yebo mkhulu. Ukuthi ukuthi usindile otshela nabanye ukuthi akudlalelwa kulela cele. Yebo. Ya ilapho. Angithi umkhulu uDube futhi unayo impande yokumbamba umthakathi ame ngqi umfice ibhoquza phansi egcikeni la kwakho. Yebo lezi impande cishe ifana. Yebo mkhulu. Ya cishe ifana kudlena nje ihlaba ngebhobo. Sihlaba ngebhobo nje ugingqike phansi. Uphenduka ingane. Yebo. Nokukhuluma ube inkinga nje. Yebo. Emhlabeni kodwa into kwecishe ifana lezi. Ikutshila nangamatshe njengoba ubona nje izolo ayiqale khona lento jijelwa ngamatshe hlatshwa ngemkhonto Yebo. lezo zinto zenzeka kulowo muntu zonke lento bezenzeka lapha ya uma umuntu efika nje la engekho right uzoshawa amatshe ahlatshwe ibhobo azafe mezothakatha lekhaya. Yebo mkhulu. Nokukhuluma nkonkuzele. Ya yona into enkulu. Ngenxa yale nduku ekuthiwa impinda amshaye. Osala ke mosala. Yebo. Waphela kwenzeka umuntu onebhadi uqondana nenyanga enebhadi kuba naye unebhadi lakhe. Yebo. Imthikisi yenyanga. Ahamba imthikisi athi agcina sethi zimdlile zamudla inyanga isebenza. Inyanga zikhona emhlabeni. Yebo. Esuke sijakhe kwakhe izindle ezinkulu zakhe izitezi ziqola abantu. Anobhasobha libanganiqola abantu. Induku yakhiwa kanje. Yebo mkhulu. Ayikho induku ongayakha edolobheni. Yebo mkhulu e-office. Induku yakhiwa kanje. Yebo. Ayikho induku engakhiwa ema-office. Induku yakhiwa kanje. Iyaphekwa mkhulu. Iyaphekwa induku yakhiwa emahlathini. Yebo mkhulu. Ya induku yafundwa kube ithuba lokufunda induku. Uma uyithathe kumkhulu wakho ithathe kumkhulu wakho. Umkhulu wakho anika ubaba wakho nawe uzoyithoba. Yebo mkhulu. Awumane uvela uvuke nje usuthi usuyinyanga namhlanje. Yebo. Inyanga ephumaphi uzobe usuvuke namhlanje. Ngayizolo bonke wona inyanga. Namhlanje usuyinyanga. Subiza abantu sokukhuluma konoshoko. Hayi ngiqaphele abantu bakithi ngibhasobhale kunzima kakhulu. Yebo Indlela mkhulu. ipakile. Yebo. Inyanga ikhethe ngoba uyibona ukuthi uyayikhetha ukuthi inyanga yakho. Uyithemba. Ulale futhi ebusuku ulalela idlozi lakho lithini liyakuvumela yini ukuthi uyenze leyo nto. Yebo. Ungamane nje uvela uvuke nje uyenyangeni ngoba nakho bona abantu noma bebaningi abantu beyakhona ungakwenzi lokho. Yebo mkhulu. Uzweke worship mkhethe momthanda lo muntu hayi ukuthi umane nje uvela uvuke uyakhona ngoba nakho bona abantu bebaningi noma uzweke worship. Yebo. Worship lapha abalungile bakho ukuthi kungenzeka noma yini. Yebo mkhulu. Yebo. Abakhona abantu abakwazi ukukhuluma kahle kanti abazokwenza kahle. Sokuthiwa yenze leyo nto Ayisenzi. Ukuyenza usuleke igijima la kodubu uzothenga umuthi lalo muthi awuthenga la kumina leyo lapha wena akazi ngikwakhe kanjani mina. Konje mkhulu uyakwazi futhi ukuthi umfundise umuntu ofuna ukufunda ngenduku noma ngabe yipi nje induku athi umuntu uyayithanda ufuna ukuyifunda uyibonile mhlawumbe uyishutha mkhulu ukwenze njani mkhulu uhlangana nesimo esinjenganaleso. Ya umbuzo omuhle kakhulu kodwa bekuseyimfihlo ngingakakusho kodwa ngizokusho ngwanapho suthe uyasubuzile. Yebo mkhulu. Ya ngiyathanda kakhulu abantu abasondela la bafunda ukuthi into yenzeka kanjani iphinde yenzeke kanjani. Yebo. Bangalodwa abantu. Yebo mkhulu. Umuntu akakhipha into ayaziyo ukuthi uyikhipha nje usayifundisiwe kahle wanethuba. Angamali athi umuntu lento yenza ukuthi lento yenza ukuthi besho ihlala ngabantu. ngengane zaNkulunkulu.
Yebo mkhulu. Babukele emakhaya. Bese abazofunda, abafuna ukufunda. Khona inkomo esibizayo uma ukuthi ufuna ukufunda. Yebo mkhulu. Funde uthola ulwazi ungamani ukuthi usuyinyanga nje. Yebo mkhulu. Mkhulu sicela ukuthi uphinde usitshenele ababukeli ukuthi balike baphinde basubscribe futhi ngoba lokho mkhulu babuye bakukhohle ukukwenza mkhulu. Ya, like and subscribe futhi. Yebo. Nikhuthale. Kodwa ekugcineni ngizoyibona engenzayo. Yebo mkhulu. Balingole sebengitosile sebeyibonile. Asebebonile ukuthi mkhulu Dr. Dubu uyasebenza. Ngiphuzile ukungena la ko-YouTube. Yebo mkhulu. Ngoba bengingayithandi lento yokwenza kanje. Yebo. Bengithanda ukuthi umuntu ayale lo omunye ezila kumina ngingayifuni into yo-YouTube. Yebo. Ngoba nomkhulu akayazi into engenzayo. Yebo. Akayenzanga into engenzayo. Singabona abantu bexakeka la befika la bekade bedliwe yini ukudliwa madoda. Bathi badliwe ku-YouTube. Ukudlule badliwe futhi baqoliwe. Kaze ngayibamba le gama lokudliwa ukuthi kanti into hayi ubadliwa abantu. Hayi abadliwa abantu la kaDubu. Bazosila. Kuze kuyongena le eGoli ngeke futhi badliwe bazosinda. Usho uma ungasindanga sokwenza ngenye indlela. Yebo mkhulu. Ngoba phela kuyenzeka ukuthi khona inkinga enkulu wena. Yebo mkhulu. Mhlawumbe umuntu uneyinkinga ezifana njenganalezi zifo lezi umuntu abe nenkinga nje mkhulu mhlambe ufuna ukukhishwa lesifo ekuthiwa umdliwe sikuyena. Yebo mkhulu. Mhlawumbe uhamba ngesilwane ngithi ngiyakunika lo muntu isilwane vele sobhoshela soqhela. Ungasebenzi. Yebo mkhulu. Asiqoqe indaba ukuthi mayisuka sihlale phansi ngoba mina ngibhula ukuthi ungitshela iqiniso. Yebo. Ukuthi kusuka phi kuyapi. Yebo. Makusuka lapho ke ngizokwazi ukukulapha. Omkhulu akabhuli mkhulu. Hayi mkhulu akabhuli kodwa ngizwa ngawo ukuthi uthini. Uthi kubhedaphi? Ukuthi kubhedaphi. Yebo mkhulu. Unganqamleli uqhamusa ukuthi ufuna inkunzi yembongolo. Kodwa awungitshelanga ukuthi mhlambe wake wabhala mhlambe unesilonda. Yebo. Kodwa ufuna inkunzi yembongolo. Senginika inkunzi yembongolo mina. Ukade nesilonda. Kade ungcolile. Yebo mkhulu. Ilapho ke indaba. Kanti ufele ngiqede isilonda kuqala. Ngiyimanga ukunika inkunzi yembongolo. Yebo. Babukele emakhaya ningakhohlwa ukuthi ni-like niphinde ni-subscribe kulona uhlelo luka Dr. Dube TV. Umkhulu uyaposa ke babukele emakhaya yonke indawo noma kuphi la ukhona le kokapa lodumo eKZN nakhona uyakwazi ukuthi uyithole futhi noma ukhona noma ngabe usemlazi siyaposa nakoGoli yonke indawo umkhulu uyatholakala uvula 24 hours umkhulu Dr. Dube akavali uthi ukufa kwabantu ukugula kwabantu akumi yena uzolapha abantu lemhlabeni. Babukele emakhaya ningakhohlwa ukuthi ni-like niphinde ni-subscribe futhi sizovulana ngesikhathi esizayo mkhulu sesiyaphuma manje ngoba umkhulu sebalekile. Siyabonga kakhulu. Yebo. I-branch evulo yena babuDubu. Yebo mkhulu. Cabangela ama-customer kude. Yebo. Akhala yathi kukude lapho siyathanda kufikile. Yebo. Yilako ke sevule i-branch eGoli. Sondele yebo. Kuseyuyena uDr. Dube. Yebo mkhulu. Yebo. Hayi sesiyaphuma ke manje mkhulu. Siyabonga. Yebo. Uzophela indlu ufa umkhize ufa amatephe ufa amajesi ngakhono nophansi likhoma sicela ngomoya engolele mbumbule kama ngehle sofana hayi angicafile ngiza kancane kudlulwa ngedebe ngaba nomuntu ngomali ufa batsha